Yebo ingane zawethu impela sibona lapha uKing Bhaka ekhuluma ke engukhele Khumalo nokuba umelaphi wendabuko. Kanti ke ingane zawethu impela ube seveza ke izinto ke ezithi asishaqise ezingahle ke zehlele yena ukhele Khumalo ukuthi ke athathe lona ke lolu hambo. Bafowethu impela pha masikhuluma kakhulu ke ngicela ungivumele nginishele ke kona lo msindo waKing Bhaka nani ngenizwele echaza kabanzi. Manje yena uyididisile ke power manje. Ithukuthela iyaveva nama ngazi ngizoyithini le. Iyaveva ipower. Didise ngani? Ithi khona ipower bese yaphinda yena. Afuna ukuya kothwasa. Afuna ukuya kugobela thizini. Ipower yakhe ingaphezulu kwalogobela asuke imhamba. Bafethu nawo lapha ekhaya ungimbukayo. Kuyenzeka ukuthi idlozi uhamba nalo angibe ngedlozi kuwena ngathi power. Kuyenzeka idlozi uhamba nalo libe likhulu mase nibanga ukuthi understandani. Uma uzolithatha idlozi uliyise kumuntu thizeni uthi uyolikhuphula kukhushulwana into evele phezulu edlula even lo. Ingakho abantu abaningi begcina bexabana nogobela babo because idlozi ahamba nalo alifuni ulithathe kancane uhamba ulifaka uhamba ulihloma uhamba ulikhipha uhamba ulishutheka alifuni liyonto. So nala izinga lepower kagele kumele ngabe unedamu ngokomthetho kodwa ngoba akaxhumani nayo yakanali idamu kodwa ibuye ifuna idamu iwafuna amanzi mayisifuna idamu angavuka ngisho nango12 ebusuku ihamba idamini and mayisifikile kuyena lento engiyisho uyayazi mayisifikile kuyena kudabuka konke lemhlanje azafune ngazi ukuthi like angabhodla noma ungamshaya noma ungamenzani la mayisifikile baba. Even abangani bakhe ehleni nabo la suke khona bayabona ukuthi hayike sekwenzeke enye into uyashintsha ngisho ebusweni ungabuye nabuya buyele futhi isuke seyifikile ikhombisana ukuthi inkulu ikhona isuke izama ukuletha izama iletha umyalelo kodwa ngawuthola umyalelo mayisimbamba kabuhlungu. So njengamanje ithukuthela iyaveva and naye la yakhona nabangani bakhe nobani bazoyi understanda noma inini beke wathi uzama ukuyothwasa kuvele kushintshe yonke into yakhe ibheke phansi noma inini beke wathi uzama ukukamba uhambo lokuthi uzama ukukhuphula le power ngendlela yokuinvolve omunye umuntu kuvele kubhede zonke izinto. So njengamanje into esiyenzekile uhambo wathi iyakhushulwa ipower kwathiwa usezoba umelaphi inyanga. It's a very bad move. Niyawubuka live wami la nikhona. It's a very bad move. Izinto zizoba upside down. Ipower yakhe ithukuthele kakhulu. Ithi siba kakhulu kangaka. Ungasithatha uyoshutheka lapha ya elokishini. Uzothi khona umuntu okumele asikhuphule yonke leminyaka sikuluwela. Awubona ubukhulu bethu ithukuthele kakhulu. Sorry to share this la kanje ukuthi abantu kumina they comes first. Sorry to share this like this. Ithukuthele kakhulu. Ngiyaqala ukubona ipower ithukuthele kakhulu. Njengoba ithukuthele ipower imnika izinsuku as less than 60 days. As less than 60 days. Ukuthi alungise. Uma engalungisi ithi zizokhala. Kodwa noma sezikhala uyothi belibona iphutha ikhona indlela eyoyisebenzisa ukudila na ukumprotecta futhi ngoba hayo ngesiqhama manje inkulu yona. Inkulu yona. So ekuba kuya ngokwami ngabe bafethu abantu abaningi mabebhekene nezinkinga abaphahlayo bayaphahla ngo12